Cha wayiganga kodwa ke mhlambe into eziningi umntaka mame unokuzenza for i-trending nokunakwa nandi umbona hamba yenza ngathi ulona abantu nje into esuke ikhandiwe leyo uxhashazwa abantu yabo manje angeke siphike nalezo zinto ezinjengalezo ngoba vele into ayingeke izenzeke mhlawumbe uyigcinela ngaye ubaba Nkosi yami Sothole ayababa namanje uyababa uNkulunkulu wami cha uyogcina ngayo impela ubaba Sothole seze wele khona bakithi ngingathandi ukuthi ngigcile kiye kakhulu leya kwalanga ngokuyithinta kodwa niyathanda ukusukela ngiyambona nalapha ku Facebook ade velile lapha efaka ngani ibhlwele edana uthi babe ethenge kanye nebhova wayelithengaphi angazi wayelithengaphi lo phela ngimazi ukusuka nokuhlala loyo ukuthi wehlena belizwa njalo masihamba ante wena inkulu ke niyoza kuzayingalengani nekamgqumeni imanje wesibiza mzali ngibona amakela kathile ngibona iqhaza lakhe ithile yangakhuluma nokukhuluma ke loyo nje angakhulumi nje hawu ushilo mfethu angimsukeli ngifuna azi ushilisi ngimnaki nasengomeni zakho khona ke akukhipha nje okunye eduzama ukubukwa ngathi hayi ngeke angakhulumi loyo sibona abantu bokuvusa idumbe ezifile ethi ngoba ngasesikhuluma izinto eziningi ezoba ngamandla asifuni lonto leyo kodwa nje ke mdala lo yamuntu ufana ngabe ingqondo yakhe useyayisebenzisa ngendlela efanele ukuthi uncela la uncela khona akusho ukuthi ufuna uncele ubuncela ukuthi ojeze ekhulu uncela la cha ngengqondo ke yabona usukumdala nje bafowethu njengaloya ufuna uyihloniphe kwezinye zezinto yabo ungagcina uphawula izinto ezigcina zihlisela isithunzi ngoba lami umdala lo kakhulu sasebenza nje naye vele mdala kwathina siso umgqumeni yabo kona mhlawumbe hefuza wayaqina nemimbi yobudala uyabona nje udala azambe uyiphatha kahle lo nakufana ngabe umuntu okithi faka umuntu lo mhlawumbe nje njengamanje ubudala bakhe ke faka mhlawumbe umuntu onamabhizinisi mhlawumbe athile yabona ngaba lokho ngcono ehambe emarket yofuna umsebenzi emafemini yabo aphume ezintweni ngoba ukukhuluma lokho esemdala kangaka ogcina melo inhliziyo usukhula lithanda ukukhuluma kakhulu kusuka la ushukela Yogcina ngayo ukuthatha igida ngoma. Wegcina ngayo ayingeke. Akunje abantu bayathanda ukukhuluma. Hey. Ngeke ngabona esinye isithombe ukhangelana egqoke impahla zami zonke. Kusukela ejezini egqokile i-track pen ye-Nike. Ngabuka ngathi mhlonga kumela ngabe ukukhuluma kanje ngathi. Ngoba sasilusizo empilweni yakhe even ngisho umndeni nje okwamseleni wamsiza ngoba nalento ayiyona namhlanje kungenxa yethu thina emaselekweni Mbukelo Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela nonke igama nguShepard kwaManxele ndabuka phansi bahlabise empembeni isigodi la ngibuya khona ayi namhlanje bafana abadala ngashisa la endlini kuba nezwe lapho ngabe nezwe nani ngiphethe ama legend ngesingami abantu asebenzela kakhulu umculo abathi ube legend ngani ukushaya indawo ephesheya ngitshela usasha saye kanye ephesheya noma uya la koZimbabwe international artist now ahleli la kwiPerfect TV ama award akhona la siphethe abafana Bakamgqumeni la bathi umdala kangaka ukhulumela ukudla umdala kangaka awu bafethu bafuthi abadala aya ngemukelo kwiPerfect TV ngibonga isikhathi senu futhi nisihloniphe nibe nathi namhlanje yebo wethu ayi mudu umlando kodwa sizinethe hey kwakhe futhi naqale kunjalo mntana bafethu ngimtshela nganifihle nje ukujabula ngibe nani ekugcineni kodwa sesizama kodwa futhi nalenze iqiniso nabuya ngithi ukuthi sesikhona bafethu ayikhali hey kunjalo bafethu hey
endoda kwaManqele yengakhuleki ke mangihleli nabantu bakoDuyaza ngoba hey bafowethu zifa ngamvunye phela nale ndoda ngeseduze kwami igade ngoba imbibi ngayiseyithola ukuthi khona ungahambi kahle Ayive. cha asibonge kakhulu la kwi Perfect TV noma ke nesithathe sifunela izintombi lapha nathi hayi bafowethu ngoba sesiyanibona siyacela ukuthi sikwazi ukuthi sibe nane sizwe ngani ukuthi ningobani futhi niphetheni hayi ngoba singaziwani imarketing noma ukuyidayisa akugcini ngoba bengakwazi abanye ukuthi kwabanye akafinyeleli ngendlela efanele iqiniso lelo njengoba usuqalile bhuti omdala usushilo ukuthi abanye bayanazi umlandeli wakhe kusuku nosuku nabanye basha sekugcwele nama 2K la bawuthanda uMaskandi abanye baze beshintsha kumaphendulele uMaskandi ongawazi kancane abafana abamgqumeni ngobani bafowethu ake ngibingelele nje ngenkulu inhlonipho nezizotha nokuyithoba ngoba uma uzokhuluma nabelungu bakho ongabalandeli noma ungabathandi bomculo kufuna ukukhombisa ukuthi ukhuluma nobani obaziyo futhi igalelo labo empilweni yakho ngoba asilutho ngaphandle kwenu bathandi bomculo abafana bakaMgqumeni ngingasho ngithi iqembu elasungulwa kule yaminyaka uma ngaphosisi 2012 ngenhloso ke yokuphusha noma yokugcina igama likaMgqumeni liphila ngoba bafowethu ufuna sikhumbule ukuthi ebukhosini bakithi kwaZulu khona inkosi yayibizwa ngoUshaka yazalwa yabusa yakhothama singekho thina kodwa siyazi ngayo ngoba kunemigubho ya inkosi ilembe kunombukiso khona komabona kude ikhona ke thina sikwenzayo kafushane ngosithatha njengabashumayela abashumayela ngegama likaMgqumeni lokho ukuhlonipha amandla akhe ukuhlonipha ubukhosi bakhe abenzayo wabulwele wabusebenzela kanzima esaphila siyakubuka kuncane thina ukuthi sengenza mhlambe ngithi ujeze elikhulu nomdle emnyama mhlambe ubhutenze usikhevana sabona ukuthi asikwazi ukumnika isithunzi esifanele uMgqumeni uma singenza kanjalo ngoba naye wafunda umculo lapha kubabi igcokama likaMseleku lithe nalo malidlula emhlabeni wayesenayenza iqembu amagcokama okwakugcina igama legcokama liphila njengoba nongabafanyana okunye okufike emuva kugcine nalo sekulithatha lelo gama kwayibiza ngalelo gama lelo ukube noMgqumeni ongaligcinanga lelo gama liphila mhlambe kwakuyothi kubheke emehlweni nakho lalobe lingasekho kubalekile kumuntu uma egcina umlando womuntu waye emkhulu futhi abantu bebukela kuyena bafana bakaMgqumeni ujeze ekhulu indle emnyama nobhuti usikhevane ihlabinikeza umfowabo kendlunkulu ayidla umfowabo engadlile ungayithola sidlela ekameleni isilethelo o breakfast on bed futhi sidla inkwayidala thina sidlela kwagogo ukudla kuza kwagogo sihlale phansi sichele yonke into ya kunjalo bafowethu njengoba sechazile nje ubafo abafana bakaMgqumeni yibo lapha yabo abafana bakaMgqumeni njengoba sechazile nje ubafo ukuthi senza leli qembu ngenhloso ezithile yabona nakube ke kukhona ke phela abagcina bethunaza lento esithi zamukuyenza abazama ukuyibulala yabona kodwa thina ukwenza kwethu leli qembu vele kahle kahle kwakukuthi sikwazi ukuthi igama likaBafo siligcine ngoba namanje nje kusakhulunywa ngalo yabo nothi ukuthi mhlambe singabafana kwaMgqumeni ngoba mhlambe sizala uyena yini kwakusifanele vele ukuthi sizibize ngaleli gama ngoba uMgqumeni ungasekhaya futhi besidla pheseni munye mhlambe usikhuluma ngomuntu nje wesibongo nje yabo ekutheni ke sibiza ngaleli gama kwakusifanele vele yabo noma ke bekhona ke phela abantu abathile abasibeka lokho nalokho kodwa akumona ke wonke loyo yazi mntaka baba nawe mbukeli
yazi umuntu uma ekukhulumela into waziyo ukuthi awunacala nayo futhi ayilona iphutha uyungabi nendaba akukhona embeza ukushaya usho nathi sabhedana ukwenza lento ngoba thina siqhuba umlando womculo wakithi ngiye ngithi mina lesibongo kwamseleko odumo komthombeni olwandle saba nenhlahla yokuthola leli gugu lokuthi kube namaciko aculayo adumisa isibongo ukuthi sikwazi ukuhlala sisebalazweni njengoba uma ngikhuluma angizukubala nje ngizoyeka nje uMaskandi kukhona ababecula ijazz owende emseleko kambe omunye kuthubani angisazi ukuthi ngiyamkhohlwa lo munye wakwamseleko angazi kwenziwa ngisho ukuthi iziqhabo zakho ngoba phela ngihlala ngikhuluma ngayo lento ufuna bazi igenge efikayo emculweni ukuthi kwakwenzakalani ngoba kwakukhona ngisho abafana bawumahawela ababenze ubani Umgqumeni ngokuthi uphushani igama likaMahawela lo muntu wayemfundisa umsebenzi wayengamzali umalume wakhe ulama uma wakhe Umgqumeni ulamana nobaba uyabo hayi ngoba kwakuyindodana yakhe izala waba nenhlahla ke yena ngoba akukhuluma akuthola emadodaneni mhlambe ayizala ubaba uMahawela kunalokho babe meseko nathi babesebenza naye Umgqumeni bewuseka umsebenzi ngendlela efanele kodwa ke ngeke sigcile kulezo zinto ngoba yonke le nto ikhandwa izitha ezilwa nomsebenzi wakwamseleko ngoba webhuduse lapho ukuba ayiphumeleli lento le ngaba bekho labantu abagcina hayi ngaba bekho mfowethu ukuthi hamba emina zikho ngoti asibonanga usikhevana ngendlela nyama sebeqhamuka belida abafana bamgqumeni esengasekho beqhamuka nje emculweni siyabazi benayo Umgqumeni banetha nayo Umgqumeni kakhulu akunjani kusebenza nale yandoda nje ayazi kini bekumfowenu yonke into vele hayi bekuhle kakhulu mfowethu bekuhle kakhulu futhi masisebenza ke ube ngenakho lokho ukuthi ethi hayi laba ngoba bakwethu angenze kanjena ube siphatha ngendlela efanayo sisonke nabafowethu abanye uyabona umsebenzi wakhe futhi ewuhlonipha kakhulu uyabona impela khona ubusho mfowethu ukuthi ngama legend awukhuluma manga kudala sihamba le ndlela yabona lokuthiwa sisema company semafimini besothi mhla sithi siya resign hayi sokuma ngani services yabona manje ke labo kotelile ke labo bafika bafuna ukuphazamisa lento lena esithi sizama ukuyenza uyabona manje ke nje ubusho nje ukuthi azikho inkodi vele emile inkodi ihambayo asinankinga ke nalokho uyabona ngoba lo shuni lona vele odlalwayo yabona ngangcono ukuthi mhlambe uma ngabe bangena ngendlela right yabo ukucela akusilona iphutha lelo futhi akusibona uphukuphuku yabo manje bona abantu ngoba beqhamuka kube nezinto abayikhulumayo ezokuxeka yabona naseyinganeni zethu kube nezinto abayikhulumayo manje lonto le isuke ke iphazamisa kodwa umuntu osuka nengqondo omdala uyabona ukuthi kahle kahle lento yenzeka ngenhloso ethile uyabo manje ke impilo yasemhlabeni ke hayi angeke siyenze lutho uselapha nje mfowethu mnewethu yonke into ekhulunywayo ko Facebook noma kuphi sifela nje ukuthi thina sabelani sazalelwana noMgqumeni umbone nje ukhangelane elwele impahla zikaMgqumeni kushuthi kwakukhona emqondweni ukuthi le ndoda njengoba sengisebenza nayo kushuthi konke okwayo kuyosetshenziswa yimi ngokusho lokho ngoba ngisho amagcokama oyewaqhwakho ukhangelana ngalesa sikhathi dala ehlangane nekhampani yakhe ingane zoma ethi amagcokama wakhe ngoba yena ubevele esithombeni kumagcokama elamhlulayo nje igama elalithi ke hawu ngoba phela ugcwensa indidane yavela kuqala kulamagcokama kushuthi phela nendidana iyayisaphila ke nayo naye ayithatheke lamagcokama ngoba nayo yayikhona esithombeni baze bathi amakhehla kithi ngoba kwase kuhlangana nemndeni amafamily kubangwa leli gama umhlonga ethe lakhe ngoba washutha baze bathi abakithi uma uli ona
uthi mhlambe ngizothatha lo driver nje engisondelene naye ngihambe ngiyothenga naye imoto kushuthi lo monto uma ngishona isekuyalo lo one labona ithengo bahluleka ukuphendula laba ehamba nabo engabazi noma abakwamhlongo noma abakwamdlalozo ngoba nangimazi ukuthi wapi ibongwe iningi kakhulu hayi kwasayipha phansi ngiqonda ukuchaza ke la utheni thina into esiphilayo siphila isintu sakithi nomthetho wakithi kwamseleni abantu yonke into abayibona yenzeka yinto esiyenza kithi kithi umuntu uma edlulile emhlabeni usuke ngesona isilwane ukuthi yonke into yakhe sekufuna ilahle noma afakwe naye emgodini uhlonishwa ngakho ukuthi nigqoke into zakho ukukhombisa ukuthi animlahlile sasingahluphekile mina ngangisebenza ngisho umlungu amajezi nganginawo ngishawami ngoba ngangisebenza futhi sasike usuwathenge afane uthi mhlambe lelo jezi alithengile Umgqumeni nathi silithenge bazokhumbula nje abantu kwenye yevideo yayithi Valentine yayikhuluma ngokufa le yokufa khona la sifake khona amajezi angathi blue so bathathu noMgqumeni khona kwenye indawo lapha okuvela khona ngifake iskipa sengwe se-DMD noMgqumeni efake sona esaphila lokhu nje kuyigqoka impahla zakhe ubusiko lenziwayo futhi nabanye bayakwenza ubuwe ngobuka Facebook nezitha ke ezifaka lo moya ongasile ukuthi sibheke ifa sigqoke impahla sithatha nabafazi angeke sikwazi ukushintsha umthetho wake isize izingane ngoba lo mthetho usuthola wenziwa abantu abadala ngeke ukuthi ngoba mhlambe sesiyacula sesizoba ngcono ukuthi makudlula umuntu sekufanele ukuthi into zakhe zingagqokwa ngoba hayi ukuthi ugqoke kaMgqumeni kuphela ngoba dedumile nanoma ubani odlulazo yagqokwa nami nje ngadlulela ubaba ngiyayigqoka into zakhe ukuthi ngoba phela abantu ngeke bebone ubaba kazaduma ubrand nje mangufake ngeke ubonto kanoqovula lo yabo ngiqonda ukuchaza ukuthi umuntu into mayengayifuni ngeke umthole ekhuluma kahle ngayo umsebenzi wakhe yena ukuthi nje hlale efake into embi kubantu ukuthi le nto iyabheda ngoba yenza u1 no 2 alikho icala thina sinalo kukho konke izinto okukhulunywa ngazo ngoba siyazi esikwenzayo asiphume eceleni siqhubha inqubo mgomo yomculo nempilo yasekhaya uselapha zangaphuma kanjani vele impahla egcikeni benekhona zowela kwamhlongo imkhuba nje mningi ngoba noGcabashe waqhamuka eseyigqokile nazo impahla kaMgqumeni uyabo okwakuyizo nje kwakuyizo zakhe lezi nje ananibuka lapha ibuka yizo lonke yizo vele zakhe yiyo ke imkhuba leyo ngoba abantu basile banokwenza izinto ngezinye indlela okunye ngizokhuluma ngokugodle nje ubugqokolozi ukuthi lo muntu wangizwani kanti uye wasukela wathi futhi wathi simxoshile esukela manje kuphumela obala nje ngelinye ilanga ethi mhlawumbe yaxolisa leyo nto yayingekho ngoba siyazi ngisho ikhampani yakhe ngisho ubabshobeni yazi leyo nto yayingekho ngisho umzoba yazi ukuthi ngoba ngeke sibafake impini zethu ukuthi fakazani madoda naye mhlawumbe ubuntu uyophelelwa ivelu ukuthi abantu bazomnyanya noma bethi hayi kanti wawuqamba amanga sakunaki kodwa nje iqiniso uyalazi inhlizweni yakhe nje uyadlala ahamba kunalalele khona manje ibhekisa intshebe phezulu ngabe kuphi uyazi ukuthi lento ayenzayo kwakuyindlela yokumosha nokubulala igama likaMgqumeni ngoba kube saphelelwa amandla mhlawumbe manje ngabe kusakhulunywa ngalo ngoba lilinke ekutheni kukhulunywa ngathi bese kulinka nekutheni uMgqumeni okhona la kukhulunyweke ngaye yonke into nje wathi bekhuluma ukuthi abantu wathatha zonke izinto abafazi yini iginqe angakwakufuna sikushonise ngaphi ke nje ke angazi kusho ukuthi bafuna ukubathatha abafazi bethu lapha asinalo iphutha sazivuza indlu kamfowethu namanje nje kulapha ekhaya abana chance bona ngabe sekomlando sebengakhuluma nje abantu bakudala babengayisungula ngalonto ngaba kusekho ngisho indlu mhlawumbe ekhaya ukuthi yayila nansi indlu yakhe kodwa ngoba abantu abahlakaniphile bakudala bayisungula lento ngenhloso ukuthi akusuthi phela uma uhambile emhlabeni bese kuphela ngawo kufanele uhlale igama lakho likho njalo nabantu bekhona egcekeni kufanele makangene njalo nje
manje akuhambe kuma izinga yini yonke into le abantu laba kodwa nje hayi angeke besiqede thina ungasuka kanjani nje uze kithi amanqele wena ufuna ukuzongena hayi futhi kwamanqele ngiye ngiye nje hayi ungena nje kodwa kumntaka mame mangakhuluma iqiniso akangacala kakhulu kuthina imvumo wayithola kiyo lamadoda omhlongo kuthiwa bathi ungakwazi ukuyibiza wona ngaleli gama okuyinhloso yokuqeda ngamagcokama ngoba efika lo mfana wayehlenyuka nabo wayesebenzisana nabo yabo yikho mina ngithi noma into ingangishaya kuphi kodwa angikhohle umthombo wayo yes baye bethi abantu ko Facebook kanti undle emnyama yini ethanda ukukhuluma ngake kwesukela umhlongo angimsukeli mina umhlongo mangiqhuzuka yena wafika afaka itshe lapha ya lelo tshe mali ngiqhuzula ngicabanga lo muntu walifakayo yes yabo ngivele ngishaye yena angikwazi ukushaya itshe ngoba lifaka ngendleleni yami uyena owalifakayo yabo funa bekwazi nje abantu ukuthi akekho umuntu osukelwayo la umuntu uvuna lento ayitshalayo ukhona umuntu waxoshela endlunkulu emva kokuthi Umgqumeni ahlole akukhona oyedwa akukhona oyedwa futhi ke ukuba ukulunga nokuba nomusa kwesinye isikhathi ugcina uyisola ngakho akufanele ngabe ngempela kunezinkulumo njengalezo ngoba amagcokama esawenza sisonke emva kokudlula kaMgqumeni ayelidwa ukhangelana ukuba ukhangelana sasingafune ethinta izinto zikaMgqumeni sasimsabani khona lapho nje ukuthi ayikho into ozoyenza ngoba kwakufanele simvimbe lapha engayenzi nje lo nto le ngalomnyoka bakhe ke ukuthi vele wayefuna ukugcina yedwa njengoba eyedwa manje wakwazi ukwenza lo nto sahlukana basivalele emakhampanini sithi sizama ukusebenza sasizoba amasondo namanje siyambonga lo yababa ngoba wathozana kodwa bese bengitshelile ukuthi nginganithathi thina saqala phansi ukwenza umculo akufananga nokuthi Umgqumeni mhlawumbe wasekhaya ushiye endaweni eright ekhampanini yakhe bazosithatha besisize cha saxoshwe ekhampanini yakhona sahamba sawenza idemo lapha estudio kwaSibiya ingoma ezintathu cishe lo ngoma kwakuyingoma ethini eMthatha iyatshiwa indoda bese kuba utalakho lalukhona lapho ngiyayikhohlwa lezazi intathu ezaphuma albumini yokuqala saqala phansi yonke into ngakho ukuthi vele kade vele kwakuzanya ukuthi lento ayingalungi kusuka kudala ke ngisho kubaba uMahawela wayenazi izitha ezazi phazamisa umsebenzi wakhe ikakhulukazi abantu esebenza nabo ngazi ukuthi kubabonakala ngathi banamandla kuyena babedubuleka ngayikhatheni bayoshona ngokudutshulwa ngaleso sikhathi yabo manje nje lokho kwenziwa manje siyabuka nje ukuthi hayi bengayikhulumela abantu begcinela abathanda khona befaka inhlamba abayithandayo kodwa thina la simkhona simile hayi asindawo futhi nje ke bafuse lapho uzubona ukuthi lo muntu okwamhlongo wayenyoka kanjani ngoba abantu nabemazi impela ukukhohlakala kwakhe lo muntu sasithi sisebenza naye abe busy hambe esikhuluma kabi kubantu kakhulu nje kubantu laba abangabalandeli bakaMgqumeni yabo ngaleso sikhathi leso eseqala eseyimela vele labalandeli bakaMgqumeni wayesebathathe bonke waphinde wazothatha ngisho ingane kaBafu ngoba ingane kaBafu vele wayithatha amandla wathola kuphi ekhampanini le yengane zoma bayithatha ingane kaBafu futhi manje umbona ke lo ihamba nayo ke ingane bayitshela ukuthi hayi uyena right yabo abantu abaphedayo laba bakwamseleni saba ngabantu isiqala phansi ngoba cha saqala phansi phela ukuqamba mama yabona nje ekubalandela abakwamgqumeni akho ngisho yedwa wethu akho ngisho yedwa wabo mhlawumbe wakwazi ukuthi asisupport yabo ngokuthi ngoba vele igama leklasi limoshakele vele limoshwa yiyo lenyoka le yebo yazi nami ngitshela ukuthi cause ningabafana bamgqumeni babalula kakhulu lutho ngena ngalelo gama izinto emakhampanini yonke indawo futhi ke vele abantu bayitshela lokho ukuthi hayi ngoba nina nikwi brand vele
right zonke izinto zenu zihamba ngendlela akuhambi kahle ngoba namanje kuyaliwa even ngisho ukuqashwa kuma festival kulukhulu ngoba kunabantu nje abahlalela ukuthi hey lawo madoda engawafaka omunye uzethi hey manje uzofaka lawo madoda hey ngeke shuthi mina ngikhipheni ngingabibikho abapheli moya abakwazi nokuvuma noma induku isibashayile ngoba ngedlozi nangoNkulunkulu lezi indondo esinazo cishe zu9 akufanele ngabe sinazo ngisho yodwa ukuthola nje gig overseas 2018 siyomela iSouth Africa ngoba Abafana yayihlulekile kwasethi hayi Abafana Umgqumeni abantu bafana Abafana bekho kukhulu kakhulu ngizophinde ngicizelele izinto nje ziyenzeka kulezi insuku sinohlelo hayi esinalo lapha kwi-DS ku channel 161 njalo ngolwesithathu ngo8 amakhosi hayi Kings of Maskandi suke sikhona silandisa nje abantu ngathi nangempilo inqubomgomo yasemakhaya kithi siphila impiloni akukho esikufihlayo thina ngobuthina ngoba ngeke ungishintshe mina ukuthi ungenze omunye umuntu lento engiyiyona ngiyiyona kufunazi nje ukuthi umuntu abafana bakamgqumeni bangobani futhi baphila impiloni siyanxusa kakhulu kubathandi bomculo nabathandi nje bobumnandi ukuthi bekwazi noma kuthiwa ubukhokha kancane nje kwi-DS kodwa hamba uyokhuphula khona uzokwazi ukubona u161 uyibukeleke abafana bePovela kade umuntu ekhathele ubuye okhuleni bathi uthambo lembongo lendala enhlaka omuze embandlweni bathi nogwaja yabona mozala namaqhawe nayo lapha uselileyo ngifuna ababuli bePerfect TV nongubusho behamba bebuke la channel njalo Wednesday ukuze sikwazi ukubona nakhona season 2 ilapho ngoba ngeke ngathi ekuqaleni asilutho ngaphandle kwabo qiniso ngoba yonke impumelelo yethu ilele nje kubona ekutheni besixhasa ngesupport ngayo yonke indlela futhi angisakhulumela abafana Umgqumeni kuphela ngeke ngimthande umuntu othanda nje uMaskandi noma kuthuna eqhawe lakhe elinye ngiyabona abafana Umgqumeni lokho nje kweseka uMaskandi ngiyabonga sizwa noma ntombi ikakhulukazi ngiyawubuka uMaskandi ukuthi usungene kule gang entsha enye iphuma ema-university enye isekhona sithi bafowethu engathi nalokho enikufundela lapho kungakwazi ukuthi kunike imisebenzi enizokwazi ukuthi nixhase ngayo nithande ngayo ngoba phela uma kunamagig ufuna ukuthenga ngamatikiti uma sireleasile ufuna ungene online uthenge ingoma ungene ko YouTube streame konke lokho kusebenzisa imali mangathiwa uNkulunkulu unilahlisela ngomsebenzi futhi kwathina ngesiphila ingakho sithi uNkulunkulu akanika amandla nikwazi ukuhlala niphila nemndeni yenu bathandi bomculo usayilapho sesithe ungena kancane kodwa sayithi hala ukuthi abafana bamgqumeni baphumelele baleli iqembu liphumelele eSouth Africa 9 awards khona abantu abaze bephele emculweni ongazange uwine indondo la emculweni angifuni ukusho usibani bahamba bayaphesheya ama-festival amakhulu sababona ama-sales badayisa kahle kodwa siyathi khona iy'ngqinamba ababhekana nazo ezinye senithe ukusibaluleke kodwa kuningi esingakuboni thina sinibona nje mcobezela kanje ukuthi ayi labo bhuti laba impilo right kanti kuningi endlula kokho singazi thina before nomsebenzi uphuma usabalale kubantu hayi khona kunjalo nokumaintain iqembu elingaka kulula futhi eliyibiza ngegama lomuntu ngoba kuliwa kunje futhi kunzima wendoda kunzima mfowethu njengoba singabasendlunkulu mongathi uyabuka ngisho endlunkulu yakwaZulu bayazi abantu ukuthi lapho kusuke kunokhosi khona kuba khona vele ukuzanyazanyiswa nani nezinkulumo nani njengoba siku-understanda kahle nje lokho thina hayi
nobe ngakhuluma kushonelanga kuphi ku Facebook asinendaba futhi mina ngiyethi kahle njengoba senza lo msebenzi kaqeda isizungu hey ngiyangijabula abantu mabe busy Facebook noma ngabe uthini nje umuntu kodwa mayikwazi ukuqeda isizungu ngegama lo Jezekhulu ama full bakaza obhekifa ini akusho ukuthi vele hayi siku entertainment vele napa abantu bakhona ukuthi isizungu besiqede zikhona ke inkinga nje enkulu yayingashaya nombani iyazivelelayo phakathi komndeni lena kaGcabashe ukuthi akwazi ukuthi aqhamuke nje umuntu ethi umgqumeni uvukile ukukhuluma ngomuntu osilahlekele somndeni kwabhlungu alahlekela isizwe sonke kwabhlungu yena bese vela ethi hayi sengikhona leyo nto yaphazamisa kakhulu emndenini yathinta ngisho impilo kagogo Umgqumeni wakhuliswa ugogo nomkhulu cishe kuvela uGcabashe nje ugogo bese seledwa engasekho udikadika ugcine umuntu angathi uphathwa yino heart attack kumpela waze wadlula emhlabeni nezingane zaphazamiseka ezikoleni akudlali phela kuthiwa ubaba kwazi ukuthi wena usadlula bese kuthiwa nangu ukhona iyo into eyasithanda ukusiphazamisa kakhulu ingenamba nje ezinye esinazo cha ufuna siyikhulume leyo ukuthi ibhodi elithile uma lihlela umcimbi bese livumelana ukuthi abafana bebhova bangabikho hayi leyo nto leyo ayikho right iphazamisa thina iphazamisa ngishabalandela uqobo cause abantu basidinga ukuthi besibone sibanandisela ayikho right lonto leyo ukuthi mhlambe ke kusuke kwenziwelani kusuke kukhulunyelwa uphulimi ukuthi impela abantu behleli beze bethi hayi impela hayi abafana Umgqumeni abangabikho nomuntu ekhala ngebudget kodwa ebona ukuthi mhlambe akaseve ngathi lonto leyo ayikho right siyacela ukuthi abahleli bemicimbi abangasuncisha abantu thina nathi abangasukusincisha abantu ngoba okufika kusijabulisa kakhulu thina ukushaya ingoma okwemali kuyalandela kodwa nje ukufika kwenza inhliziyo zethu ijabule ukushaya ingoma ngikusho lokho ngoba akhona ama event esingafaka kuwona kodwa nakho siyaphila futhi ngeke usithole sibothokile thina ngeke usithole sibonakala ukuthi ayilamadoda mhlambe khona la donsa kanzima khona awu ngeke sengibambela ngithe hayi ngeke fona hayi Abafana amahlombe yazi umfowethu uselapho ayithinta lona nathi ke sisahamba ngamatekisi sihamba ngamatekisi siyagibela ke naye lo mfolo sithenge sila ku R59 kuhleli yona ke inkunzi lapha phambili yona phela emoto awayithatha kubalule unikeza udriver yabo uma ibale imali udriver kutholakala ukuthi ayiphelele kunomuntu oyi1 oshodayo la yabo ethi udriver hayibo uqalaza emva imali ayiphelele kwenzakaleni yabo ekuthiwa imali ayithathwe ihleli nentsholo ngadipiki phambili imali ayibuyele kubantu buyele kubantu abanikazi bayo tholakala ukuthi hayi inkunzi bafunda sikhali nona ihlaba kodwa iqiniso ukuthi wazokhuluma yithina kodwa ngiyamhlisa manje la ngiyamhlisa akakhokhile ngani ikhona kuthule naye ikhona kanjalo phela akekho umculo ngeke ukuthenga imoto esebenza futhi imoto kwenza usheshe nje ukulungisa izinto zakho ngaphandle kokuthi mhlambe ubalekela abantu ungagcina kubantu kakhulu ngoba uma uyi-artist
uzohlala unabantu njalo ugcina bekhathala wo abantu abakubona ugibela istage bajabulisa bekubona ngoba ukhipha umculo kanjalo ungaphila ke nophila nomhlangana nabo ke la uhlangana nabo phila nabo ke abantu ngalondlela leyo kodwa ayi uhlala unabo njalo nje ngisho gibela umuntu phambili amhlisa yimi mfowethu engihlala la uyawuzwe ngicela kwehlisisa yimi engihlala la hawu uyabehlisa lapha ephola park yabudiliza inkunzi hayi ninkinga nje waphela amateksini kubuye kuthiwa uqhumselwane uyashaya iwindi yashaya iwindi ngobuso yaphuma yashiya kwa Baka walahla logacela ahamba sekuqhuma la ngakhuluma longano yabuhlangene nami ngiyaphindelela inkunzi bakwasiphupha phela bayabuka abagibela sebegibela inkunzi lenganjalo nje bonke abaculi esebenesikhathi eside bela kule industry yona nje ihlale nje igibela iteksini nje inesitulo sayo kanti uhlobo lolu umuntu into ayezo yinja kuthenga izinja ke now uthini nangu abantu befika bethi wonke umuntu agedela ibhovu ufuna ezogedela yena kwakubheda mfana kwakubheda sake sathi nje ukuqala lapha kwenye ingoma babetshele abantu ukuthi uma ugadla kumuntu special nje ku Facebook banokuthi mhlambe yime nginochuku bathi hayi uthi uye nje indlemi yami nochuku ugqizi uyayithulela uyabo yes hey kahleni bo cha wayiganga kodwa ke mhlambe into eziningi umntakamame unokuzenza for i-trending nokunakwa nandi umbona hamba yenza ngathi lo nabantu nje into esuke ikhandiwe leyo uxhashazwa abantu yabo manje angeke siphike nalezo zinto ezinjengalezo ngoba vele into ayingeke izenzeke mhlawumbe uyigcinela ngaye ubaba Nkosi yami Sothole ayiyababa namanje uyababa uNkulunkulu wami cha uyogcina ngayo impela ubaba Sothole seze wele khona bakithi ngingathandi ukuthi ngigcile kiye kakhulu le yakwalanga ngokuthi thintathini kodwa niyathanda ukusukela ngiyambona nalapha ku Facebook ade velile lapha efaka ngano ibhlwele ledana uthi babe ethenge kanye nebhova wayelithengaphi angazi wayelithengaphi lo phela ngimazi ukusuka nokuhlala loyo ukuthi wehena belizwa njalo masihamba ante wena inkulu ke niyoza kuzayingalengani nekamgqumeni imanje wesibiza mzali ngibona amateka kathile ngibona iqhaza lakhe ithile yangakhuluma nokukhuluma ke loyo nje angakhulumi nje hawu ushilo mfethu angimsukeli ngifuna azi ushilisi ngimnaki nasengomeni zakho khona ke akukhipha nje okunye ethi uzama ukubukwa ngathi hayi ngeke angakhulumi loyo sibona abantu bokuvusa idumbe ezifile ethi ngoba ngasikhuluma izinto eziningi ezoba ngamandla asifuni lonto leyo kodwa nje ke mdala lo yamuntu ufana ngabe ingqondo yakhe useyayisebenzisa ngendlela efanele ukuthi uncela la uncela khona akusho ukuthi ufuna uncele ubuncela ukuthi ojize ekhulu uncela la cha ngengqondo ke yabona usukumdala nje bafowethu njengaloya ufuna uyihloniphe kwezinye zezinto yabo ungagcina uphawula izinto ezigcina zikhisela isithunzi ngoba lami umdala lo kakhulu sasebenza nje naye vele emdala kwathina siso umgqumeni yabo kona manje hefuza nemlindi yobudala uyabona nje udala akazama ukuyiphatha kahle lo nakufanele ngabe umuntu okhetha faka umuntu lo mhlambe nje njengamanje ubudala bakhe ke faka mhlawumbe umuntu onamabhizinisi mhlawumbe athile yabona ngaba lokho ngcono ehambe emarket yofuna umsebenzi emafemini
yabo aphume eyintweni ngoba ukukhuluma lokhu esemdala kangaka Hayi, ogcina mele inhliziyo usukhula inthando ukukhuluma kakhulu kusuka la ushukela Yogcina ngayo ukuthatha igida ngoma. wegcina ngayo ayingeke akunje abantu bayathanda ukukhuluma hey yazi ngeke ngabona esinye isithombe ukhangelana egqoke impahla zami zonke kusukela ejezini egqokile track pen ye Nike ngabuka ngathi mhlonga kumela ngabe ukukhuluma kanje ngathi ngoba sasilusizo empilweni yakhe even ngisho umndeni nje okwamseleni wamsiza ngoba nalento ayiyona namhlanje kungenxa yethu thina emaselekweni uyabo ngoba ngisho exakekile la emayixaka khona wayedabula ngonyawo esuka le ngakubo eyodlula eGcabashe enyo kwabhadaza eyofuna usizo khona la yabo futhi akumele umuntu uma umuntu ungqondo ungayisebenzisi ufuna ukukhumbule ngempela ukuthi nalesinko naso ngaba sikho kubela amadoda awekho especially ngempela ngoba singenacala naye yabo kungekho ngempela esakwenza ungcono kwemhlawumbe khona ke ngempela esagcina sikwenza naye akangakuthandanga kahle ngabe ngithi hayi mhlawumbe ufanele naye phela uyabuyisela manje nje ukusixhaphaza ukusixhaphaza nje angazi ngachaza ngithini futhi ke kube babukeli nawe mfoka amanqele kube thina sithanda kakhulu umculo nokuthanda nje ukuyiphatha ngendlela right ngoba umndeni wawusekufika ekutheni awusaphathekile kahle ngoba kwase kunalento ukuthi banomona abantu bakwamseleni yayingasathingi thina kuphela sikwi industry noma sikuloko mbango naye ngokuthi ke sithanda into nokuthula futhi sifuna ukubona lo mculo wethu ephambili sakuvimba nje lokho ukuthi hayi noma ke emaduma ningasanelisekile lapho sicela niyeke lekuthina yithi esodila naye ngakho ukusebenza ngalendlela esisebenzayo kodwa hayi ukuthi sifike ekutheni sekufuna kwenziwe ngezinye izindlela cha uyabo konke lokho kwakukhomba nje ukuthi umuntu ukhulile futhi uyabuka ukuthi naleli gama likaMgqumeni ukuthi ligcine lihlala likhona kungagcina kuphazamiseka mase kungena ezinye izinto eseyilungisa into ebhedayo ngendlela engekho right yabo ngiqonda ukusho ukuthi umatarabhana wona vele umaskandi siyawenza kodwa ugcina uzothinta nezinye izinto ngithi ngishaya wena amanqele kuze kushayeke nomunye umuntu oseceleni yabo ongeke nayiphendule angeke yes uqinisele uselapho yazi ibidini ove kakhulu angifuna uqamba mama mangikhuluma ngemida ngikhuluma ngoFacebook bazi ukuthi nina nikweva kakhulu nami ngabanye abantu abazi ukuthi nabantu ababhedayo ukuthi nina yazi umuntu owafakaza lokho wathi azi abafana bamgqumeni nabo abenza ngalutho ngisho ngababizo next sample uzosikheba babekela mina nje azange benze lutho abafana ngizona nabo uqondana washo yabona labafana lize ningabasukela entweni ethinta umgqumeni ukuthi khona abantu abenze izinto ezimbi abenza ngalutho naye ungomunye ufazi washo abangixoshanga ngisho uyasho washo khona lapha khona kunenkinga khona thangeze encwabeni nasho nina ukuthi kuba kuqondanisa mfuno ngoba ukukhombisa wenjalo umkhombisa ukuthi ukuba nina ninenkinga nananizothi hey hamba ndoda nawe nanokuthi nje mfowethu nganqamulule muselapho bekhuluma lezi zinto njalo ababeyikhuluma ngithi umuntu okuyena yena owaye engathi wafika kuqala kwakuyena uqondana yabo kusho ukuthi laba bamqhubuka ushangezathi isithini sokuthi ngoba njengoba kuyiyena wafika kuqala nje kubukeka sengathi ukuthi mhlambe kunane ezinye izinto mhlambe kuzomela ukuthi agcina mhlambe angenelela kizo zomsebenzi manje bamqhathulula bamsusa ilomono la abanawo lo yabo ngokulunga kwethu ke sabanezi bafowethu hayi ngoba vele sisonga hayi bamba la nkonzi siqhubeke sincane kanti asazi ukuthi sifake inyoka endlini babemqhathulula ngawo umona lo bengamfuni ngaza sokuthi ngoba vele wayevesana ephila la umgqumeni esenesikhathi vele manje kubuke ukuthi ngoba sekhambe ubafo nje sekufuna ukuthi naye mhlambe kweminye emsebenzi angena sebenza inkulumo enkulu bakhulile bafana bamgqumeni kodwa sibabone eqembini
Usho amadodana. Amadodana. Cha santatisa. Amadodana asekhulile. Kodwa sabona eqembini mhlawumbe ezocula noma kanjani. Kusukela kudala iqala nje abafana baMgqumeni sengisho iqembu. Okwakuyisifiso sethu ke ukuthi isifiso sethu nje ngasho ukuthi ingane kufanele ifunde. Ifunde izifundele nalo msebenzi othile ewufundelayo. Kusengenzeka ke uma ine sifiso noma netalent lokucula ukuthi ke ayi ingeneke iwenze umculo, kodwa isikhona lento emile yokuthi iphile ngoba sasibukele ekutheni umfundisi ujwayele ungamzali umfundisi singajaha ingane ukuthi siphazamise esikoleni zigijime nomculo ekugcineni uthothi mhlambe ayiphiwe kahle emculweni. Njengoba usho ukuthi manje sebekhulile kodwa abekho eqenjini leli lobaba wabo ngasho njalo. Izathu ke zasukela khona lapho ke washo nomfowethu ukuthi umhlongo ingane kaBafa uLosana lokho amthathe emncane. Lokho amthathe emncane wasebenza naye wamhlula wahamba noJiva nakuJiva angisamboni. Uyabo kushuthi ke vele njengaye nje lokho aphila esayidini lezitha zobaba bazo. Engicabanga ukuthi mhlambe nje namanje ngoba yena ingane ukwazi ukuthi siyizitha naye. Thina njengabantu abadala siyazi ukuthi asinankinga naye njengendodana yethu noma ngafika nini uthina ethi baba sengicabanga ukungena emculweni ngicela kube nendlela engalekeleleka ngayo la ningakhona khona ngeke sikwazi ukugodla isandla siyoselula isandla simsize la sifinyelela khona ngendlela efanele ngoba enye into engangikhala ngayo ukuthi kunzima ukuthi uthenge imoto kwaToyota bese uyiservice kwenye indawo noma phansi kweyihlahla. Imoto ke kube ngcono iservice la ethengwe khona. Ngangikhalisa ukuthi indlela uyihambile ende ehamba nabantu futhi angibuka ukuthi babe ngamnike ekutheni abe umuntu nekusasa babe mbeke nje ubuso bakhe ukuthi akhulise ibrand yabo. Uyabo ngisho lokhona ekutheni akukho la ngathi ngimazela khona ukuthi ngiyazi ukuthi sike samfundisa la nala okuthile uyakwazi okuthile akakwazi. Angizokhuluma kakhulu ngalo hlala ekhaya ngoba naye usanda uthema eqeda isikole usanda khamba manje njengoba bebonakala ke benokuhamba bobabili manje kodwa umuntu okhulele ekhaya loyo ngaphansi kwethu ekhaya. Mhlawumbe isizathu ingakho ke bengekho bona eqenjini. Ngisho nje ukuthi bona abayiqhelisile kodwa akuzona ke izingane abantu abadala ngezathu ke ezithile. Ngizokhuluma lempela mhlawumbe umuntu usezofa ezizinto angayikhulumi ngezathu ke ezithile ngoba even ngisho imali kaMgqumeni la esebenza khona akaze zifinyelele einganeni zakhe mongabala iminyaka over 10 years. Umuntu ke mayihlakaniphile uyakwazi ukuthi hayi labafana labo zibengazukwazi ukuklema noma ukulandelela imali zikayisi asibaqhathe nalaba obaba babo okuyibona abangakwazi ukubakhomba ukuthi hambe lapha nanka nama document adingwayo nakho nokuthile ngoba phela uMgqumeni njengoba sithi umfowethu nje hayi ngoba sincenga ukuthi sifuna udumo sizalwa sonke ngisho ID yakhe ibhaliwe khulekani kwakha mseliko. Yes isendeke la kwaKhumalo elafika ke lathola isithole kwamseliko kwavela uMgqumeni. Izinto ziyakhandwa kuhlalwe phansi kuthiwe yipi indlela esingagwema ngayo into ethile noma esingagwema ngayo impumelelo. Labafana masingabaqhatha noyise
vele bazoza ngani labo bethathe iID kababwabo bekuthathe i-death certificate uma bekuthathe okuthile ukuthi belandelela izinto noma imali kababwabo yonke i-conflicting le yini ngesingesiwa yini conflicting Wethu uyaza nawe mbuke ikhandwa ngamabomu abantu abathile abaphe ukuhlakanipha. Yes. Hayi ngoba kuneyinkinga eziphathekayo ezikhona. Cha. Ngoba noma ungakhuluma nabo okutshela ukuthi ngezwe mina ngoba ubani engitshela ukuthi nina nokuthi uyabo hayi ukuthi khona ukuthi baba wathi kimi. Cha, akukho lokho. Ukuthi ngezwe ngoba ubani engitshela ukuthi kuukuthi uyabo. Maye ngisholo khona ukuthi kahle nje thina vele asinayo inkinga nabafana. Uma sebe right mhlambe nabo sebekhulile bahluza ngoba bayakhula. Bayakhula ngempela. Noma ke benayo le bad influence abayifakwa abantu. Kodwa bohamba bebona ngoba yonke impilo yabo ila kuthina. Impela. Noma kuthi uhambile wayofuna into zakhe isangoma samtsheni hambe kubo kayihlo. Uyofika indlela yakhe yokudlula la. Uyabo manje akusizi ukuthi ube isikhali sokubhidliza ikini sokubhidliza ikini laba bakusebenzayo ubona amakuba yaphila uma usuneyinkinga futhi bayokususa eduze kwabo uyobusuya kuphi wena ikini wena wawulibhidliza wena usetshenziswa abanye abantu ngithi nje abafana mina abakhulu bekwazi ukufunda nempilo ngathi benganenhlahla yokusondelana nabantu abazobatshela ngempela ukuthi impilo bafana bami ihamba kanjani uyabona nje lendleleni ihambayo ihamba nje ehlathini nje elimnyama ngendlela esimanga ngoba enye into nje bafo nje ngoba nje sithi ungena nje kancane kuyona ngoba abantu ufuna ukuthi lento ibacacele umuntu onengqondo uzoyibona kepha umuntu ongafuni ukusebenzisa iqiniso vele uzokhuluma lokho kumbhedo wakhe yabo ingane phela kulesikhathi lezi nje siphambili bazokhumbula abantu ngisho kubafana Bakamgqumeni bokuqala zazikhona yabo kepha ngenxa yeinkinga ezithile sagcina sihluleka kwezinye zezinto ngoba into yakhona yayisingenele nanomama ngenelela amakhampani edobo mama ngala bebafumbathisa imali ayona letha le ngane izinto kanjalo iyagcina ke isehlula ngaleyo ndlela leyo ngoba vele sasifisa ukuthi abafana bebeseduze kodwa into yakhona ngoba yayisingenelela nanokubophisana ingane yami iyashuta ini ngicela ukuthi iphumela sagcina sihluleka ke kanjalo ulobaba nje lo masondo lo saqala ukusebenza naye wabuya ngaphakathi edoksini eboshelwa lengane ukuthi ingane sisebenza nayo siyishuthisa njengoyise bayo yabo yizo izinto lezo ke nje ezaba zinkinga kakhulu ngoba wagcina kubonakala ukuthi hayi kahle nanokufa umuntu usengagcina efala yabona uma isinamaphoyisa phakathi nokufa kuseduze yabo ngiphinda ngizongena kule futhi le ubukade uyibuza le yabantwana abantwana kahle okwesifiso sethu kwaukuthi befunde kwaukuthi befunde abantwana ukufunda ke mfowethu nawe uyazi ukuthi kuyifa lakho ongeke waliphuca umuntu ngisho esethanda yabo sasifuna ukuthi ingane zifunde kahle mangabe seyifundile ke bese kwazi ukuthi ke zingene ngendlela eqondile emsebenzini futhi nakhona lo msebenzi uya ngeziphiwo angeke ukuthi ngoba nakho ubaba wayinto ethile bese nawe uphoqelwe kuyongena khona yabo manje sifisa ukuthi ingane ke zifunde bese kwazi ukuthi ingene ngendlela eqondile manje akuzange kuze kwenzeke konke lokho ngezimo ke zokuthi ke ngoba abantu bayakwazi ukuyibhidliza into zasemzini yabanye abantu bona bebe right bayixova nje bayiqeda lento le ngoba namanje hamba idumuzela nje zonke indawo lezi yabo yabona ukuthi mhlawumbe sithi abantu abafana bafundile njengamanje mhlawumbe bayasebenza njengamanje bese bengena ngapha emculweni kodwa sazi ukuthi banakho abakwenza ukuqondile ngoba ziyabuya la lokungane la Maskandi akudlala la zibuya ngempela ungagcina wena utshela ukuthi hayi awuthi ingene ngoba nakho ngibona mhlambe obani becwebezela kanti hayi angihle ngoba ucabanga
Angiyenza ukucabanga ziyabuya la yabo. Thina sasikulindela abantu abantu befunde bebe right besebenze bese bengena ke kodwa sazi ukuthi kukhona abakuphethe esandleni ngoba lo msebenzi usuyasidinga kakhulu isikolo yabo. Akusafani nakudala ngoba kudala kuthiwa nje kwakuculela izintombi ujabulela ukuthi njengoba uyacula okwemali nani into ayingabhekwa kakhulu. Yes. Yabo manje ibhizinisi leli. Yikho khona abantu abangana ngemuva. Yabo isikolo nje siyafunakala kakhulu. Yebo. Kahle imali yaphuma noma sahlele ecompany noma icompany vele iyazi ukuthi labafana mabengisi behlangane nobaba bezolanda lezi zinto lezi thina siyagena sidame sigame. Ikanjena ke lento bafu. Ngoba nje kuyayichaza ubafu. Ake echaza mfowethu. Lapha ya ecompany ayisebenza kuyona Umgqumeni. Basuke bangena ngakomama beingane. Babadunga baze bazongenelela ngisho ingane yabo. Manje mangabe sithi siyazama sithola amaloyazi ukwazi uthalungisa into ezamfowethu ngendlela eyiyona. Amaloya khomba ukuthi hayi angeke sikwazi ukuthi sifake into enenkulumo ngoba yabona lento ukuthi sizothi siyenza ngendlela esenza ngayo. Sigcina siboshwa kwathina yabo. Ngakho ke siyiqhelelanisa kanjalo yabo. Into ke egcina yenzeka icompany le ebizwa ngokuthi Sambro. Bagcina bethi bafuna izingane kaMgqumeni. Bathi bacela nje le yodwa kuyona esindala. Bayibuza ukuthi iminyaka isineminyaka emingaki nabatshela nabathayi. Isingakhona ukuthi kwazi ukuthi idonsa abafowabo bekwazi ukuthi igcina ke ukukhululwa le mali kaYisela lapha. Zonke izinto banikezwa ukuthi hayi njengamanje ke tholana kamanamba akhona eSambro nakhona eSambro futhi abanikeza amanamba abo. Yabo into yakho nagcina icilile ke zagcina idumuzela ke ingane ke hamba zonke indawo lezi into yakhona ingalunganga yabo. Yagcina into yakhona ingalunganga ngoba lokhu yena enomdala uyena kade exhumana nabo ukuthi into yakhona yagcina yenzenge ngoba ngani noma into ngiyalandelela ngisocingana ngasatholakali gcina into yakhona nje ihlakazeka kanjalo nje. Kodwa ke umqondo uthile abantu abahlakaniphile kodwa abafana ngeke bebone bona ngoba hayi ngeke basezingane yabo. Phela kunzima ukuhlupheka kuba bakhasebenza. Wena nje usontiwe yazi benzise kwabelungu besonta abantu abelungu bafika basonta nje njengoba siphila ngazi ukuthi abantu abaningi basicontrolana kakhulu abantu bayitsheni bangabelungu ngaphakathi nje umuntu uyitsheni thi umlungu sekusele nje lona ibala ukuthi ngoba emnyama makeup abantu bafuna bafethu lakhulu iqembu siyabona abafana baMgqumeni bazana ofisha kakhulu. Ofisha kakhulu manje. Yes. Lapho ngase ngithukile ngithi ngenzeka mhlawumbe izona lezi engxabane ezenza obhuti bengabe saphume mhlawumbe abaseke abafana baMgqumeni sebeyiqalela nje okwabo ungeke bakhuluma egcileni. Hayi ngeke ekashweni umphekalo unoshini uthi hayi basekhona abafana baMgqumeni. Ukuthi singabafana baMgqumeni noma sesithanda ke sesithi na siyafisa ukuthi asifisi ukuthi ngathi singabibi ngeke kuze kwenzeke. Ngeke kuze kwenzeke lokho kwakukhula ukukhulisa nje umsebenzi ilento engiyichaza ngoba baningi abantu abathi bake bathi kuba nokudideka. Ngangize ngibuza ukuthi uMgqumeni wathi ecula wenza amagcokama wabuye wenza uMgqumeni wayesethi akasewonana amagcokama hayi anginjalo. Hawu angani bakhona abantu bekuyenzeka emculweni ukuthi ube namagama ahlukene emculweni hayi umuntu bese understand ke kwakuyisimo esinjengaleso nanokuthi manje lokhu nisebenza kugcina kunomunye umsebenzi obonayo kodwa lo msebenzi unga right mawungane album ya losho njalo unga right mawungane album ya njengoba sibenziwe ofisha abakhulu bafana nabafana bakaMgqumeni bekuseyindlela kubaveza uma beqhubeka bevela mhlawumbe bovela sebene style sabo okukhombayo ukuthi yelinye nje iqembu leli eliseceleni. Yes ngibone siyabona esinye status la esithi oshaka abahle ofisha abakhulu sibhale leyo ndoda. Asingakhuluma yabona duyaza masingaphika wengu zo Facebook no
nokuthanda ama likes trenda le interview esiyenza la ngasingayixoxa ngazi kuze kube nini lokho nje asikuyeke ngoba namanje ngithi kade sikhipha le isiyoyoyo labe sebenze khona noShilisi ngibona amakhanda ethu engasekho sekuwa amadodana ngathi hayi balungela amadodana ethu esimakethe amakethi into yakubo vele awuzumfulo ngasho ngobona umfulo omkhulu awuzumfulo ngasho thina mfowethu ilahle lento abuqobo ngagcina isidala ngeke besikhona hayi ngeke hayi ukuthi kakhulu esibuya khona siyabuka nje ukuthi hayi azama ukusinyakazisa kodwa hayi imile lento hayi imile sekukhuluma ukukhuluma namhlanje ngihleli nabo bona abantu hayi sabona laphana uqondana ukuthi ukhuzana aqedela iCD waya uDSD lapha uhlele nolunye wathi hayi ukhuzana zangaqedela iCD wakhona lapha phinde bavuma saze khona kuphi abafana bebhova bavuma ukuthi hayi ukhuzana kunjani hayi ndiye uphixi bonke umuntu owazi kahle uye lo ozingelayo ngoba waye ehlenyuka naye ukhuzana nentulo lokho kwangcobo sekwafa kodwa ngoba bekwenza into engekho right hayi kwakungaqondile kakhulu ingakho sekwafa nje babehlabeni ukhuzana babesambiza ukuthi umfana wasePitoli engaka release ngoba uqala kanga release ukhuzana official uDlubheke engakakhiphi yena yabo beshuthi babe sambhekile ekhaya ukuthi masimkhipha la esuke ephezulu wayiqedela yena kusho ingoma lapha kwi secret ngoba kusho izinto zazi nama lead voice ayiningi kodwa mhlambe intathu zazi nama lead voice thina ngesasingekho ngoba sasiyinto nje vele engekho vele leya company sasiyinto nje engekho agcina silalela kamasifikile lapha emkhukhwini wakhe lo zingelayo silalele ngani uma uproducer noma yini kanti yena umastermind uyitalo yanga phambili wagukhumba nedema kade yakhe ngaso sikhathi lezo sinamanje company ivalile ifuna lo gukhumba nedemo le angixaka ukuthi uyengasakulu ngani ke yena eqedela bake basivimba ngomunye unyaka ibhola linominathiwe kumasat ekufanele kiwe ke kumasat kuyobheka ukuthi imali inqoba kwazi ukulanda indondo sahlala ama meeting icompany ithahamba umhlobo futhi ke impela babe ngasezi impela mhlambe nami konakala kwangifica lapho ngoba ngabona uyabheda la to hayi nina anilutho nina naziwa nina nanga umuntu ofuna hambe wakusho babushobeni amazwi akhe wakhuluma ngabakhumbula niye hey sabuka naye emhlolo amadoda ubani ozolanda iaward wamumuzi wadala abaziwa zifuna baziweke namhlanje lo bengaziwa nje zifuna baziweke kanti bawukwaziwa nina ngathi bavinjelwa akufunakala ukuthi bazifuna baziweke akuhambe bona lapho kwazi washo ubaba uMagqubana wayesebenza enganeni zomaka sekho futhi ke loya baba ngithi qomose umoya wakho ulala ngokuthula ngoba wawunomoya omuhle wathi hayi kodwa bafethu nathi siyaga abahambe laba beyobheka into yomuntu wakubi ikakhulukazi lo muntu akasekho vele into yomuntu ongasekho ufuna iphume qonde kubo yabo ubeke saze sahamba ke sayithiweni ngenhlahla ke vele ibhova fika eshaya yode wazi hayi ngalolu langa waze suka umndidi angazoxhawa impela yasibongisa yasibongisa kakhulu ishaye umthathu indaba ishaye noma engasekho yashatanya ivume kodwa inhliziyo ibambile ngapha cha phela vele salile kuphilwa lokho vele emhlabeni uma umuntu nje ke onengqondo kuphilwa lokho kwakubhlungu vele kuye
ukuthi usalile yabo zonke izinto zazimlimaza nje lezo ngeke ngithi hawo lo muntu mayethi sibheka amafa ayisho ukuthi wayiwafuna khumbula ibheshu kaMfowethu salilanda ngenkani engafuni na nesiginci enqwahile njobe seshaya imcibisholo la ku Facebook nje khona iginci kanimela ngabe zikuphi isiginci ngasikhomba salanda ha wayethathile ibheshu wayethathile ibheshu kaMfowethu leli ilokungane isiginci esekuthathile buyisa la kakhona wakho lo asikho esindlebende kwabawasi bayasho nje abantu kodwa ngeke ngithi ke ku Facebook bayikhuluma ngoba nasemakuba akekho umuntu ongavuma ukuthi mawukho umuntu odlulile emhlabeni bese kuqhamuka umuntu entaba ezozenzela izintweni zakhe kodwa ngeke ngithi mhlawumbe bafuna ama likes nokubukwa ke nokuwenguza lobuwengu buka Facebook esingeke sigweme ngalutho ngoba shuthi impilo yakhona nje ke ephilwayo ngake ngathi nami kukhona umunye umfana wayengibhedela ku Facebook kwasho ukuthi ngithola kabi ngase ngihlala phe kwakhe ngoba mase ngize ngaqonda ngathi ngiyakuqonda ngiwa nawe impela wagijima inbox waxolisa ngiyaxolisa but nami bengenza ubuwengu ba ku Facebook lo muntu ukhuluma kanjena nje uyadlala nje udlala ayizikhona njengaye lo wakini usilo uyakudelela lapha kubukize lokho emva kwalokho uzokufonela hayi wendoda phela singabisiya kodwa yena ugcileli baphumeze lo ngaleso sikhathi lapho kakhulu into esingayisho nje ke kubabukeli ukuthi abafana Umgqumeni bakhona bamile futhi bayohlala bekhona singaphazamiswa yikho nje kutheni uma umphefumulo uthanda ukuqhelelana nenyama ngoba ikhathi ihamba ifike lezo bohlala bekhona nofisha abakhulu nabo uqhubeka nje sayidini labo bebe khona ngaphansi kwa icompany yethu eZebhova Music Production nayo esayisungula kuleya minyaka ngokuxake kanjalo kube mhlambe sathi siqala ngohamba kahle ngabe sinalo nekhaya sagcina silakhe sizakhela lo kakhulu nje ngento eziningi kakhulu esingakucela ukuthi abantu besilandele einkundleni izokuxhumana Instagram @abafana bakamgqumeni epagini lethu lapha noma libhalwe kaningi ke lona kodwa liyabonakala ipage lamaqhawe ukuthi linama followers amaningi baningi abafana Umgqumeni lapha engazi babe sungulwe obani elethu yakwazi ukulibona ngokuthi linombhalo gcina linombhalo othi eZebhova Music Production abafana Umgqumeni Maskandi eZebhova Music Production siyafisa ukuthi nilike ni followe na TikTok na ku Twitter abafana bakamgqumeni khona nizokwazi ukubona ukuthi simiphi manje senzani sihloseni sibhekephi ngasiphi isikhathi naba event organizers imniningwane yethu ikhona epagini kakhulukazi ku Facebook khona ngisho inamba email address yonke into mawufisa ukuthi usiqashe sizokunandisela usebenzisane nathi uyakwazi ukuthola inamba lapho sikwazi ukuthi sisebenzisane nawe esingakusho kakhulu ukubonga futhi nabathandi bomculo ukuthi kizo zonke ivunguvungu eqhamukayo ufuna ukusiphephula khona besiphephuka nawo siwa nabo sivuka nabo namanje esinabo beseseka nanokuthi ke noma bengakukhulumayo abakhuluma ku Facebook abantu siyazi nabasithanda ngoba uma sigibele estage inqwabi yajabula iyona futhi ekhuluma ku Facebook manje wagcina uzonda umuntu umzondela ubaba ekuthanda umuntu nkosiyami siyabonga kakhulu isupport yenu besinomnethwa sazonomnethwa nisivotela siwina kulonyaka futhi siyafisa ukuthi ngathi singathola indondo yesama 10 ayisifuna kulonyaka
siyayifuna. Uselapha ngizophakamela. Angifuni ukuba ne-interview singakhulumanga ngezandoda. Akusizo ekamgqumeni. Ezabafana bakamgqumeni. Abayishayele bona ingoma bawena nawo. Akukhulunywa futhi ngazo Facebook. Kukhulunywa ngamajezi. Okunye kwazi lezo ndondo njalo lezi ezingabana xa kuthi izindondo zomunye umuntu ke kwenzeka kube yezomunye. Eyamgqumeni Shilisi ade lishaya njalo engasha kwamanyebe lumbisi. Ngizela ngithi lokho kungishaya nje babhanga. Yeah. Yes. Kwasho njalo kunye kudelela. Lezo ndondo zamthandile njalo lezo. Athi kwemadoda. Kwakumthuka. Akwamthuka yena. Kumakhekisa ngaye kahle kahle mawuthi yabuka. The best stylish. Akayideserve leza indondo lezi. Akayideserve. Zinkulu kakhulu leza indondo lezi. Hayi zinkulu kakhulu. Indondo zikhona zo9. Sokhumbuzana cishe zo3 ezamasatma. Khona ngisho enkulu la kumasatma esigcine ngayo. Sasiqhathwe noSijafa lapho, siqhathwe noVusnova, siqhathwe zomkhohlomo kwakuwangaphela impompo nayo uthenjiwe kakhulu ngakhona. Abafana bamgqumeni. Ufike kanjalo. Ilento engishoyo ke mina ngithi abantu noma bengakhuluma bethi Facebook kodwa bayasithanda. Yes. Sasingeke sikwazi ukuhlula abantu abadlala kwi-TV manje namanje abane-exposure enkulu. Yabo kodwa safike sayiwina lo award. Lokho kwasinika injabulo enkulu thina kwasikhombisa futhi umsebenzi wethu abantu bawuthanda futhi bawubona. Ezamasama sama ama-order amakhulu lawo u2 obest Maskandi cishe 626 nemfeneka amakhelwane. Kube khona yama crown best Maskandi gospel yona oqala. Yona saqala ngathi saqala ngendondo yasesontweni okukhomba ukuthi yasivulela zonke ke izinto. Kube khona ezamantshontsho ezimbili akhumbula amantshontsho kaMaskandi ekanxele madoda ekaphuphe ethakatha ezimbili bese kube gold disc ye626. Kulonyaka sifuna ephakade lami kumasama bese kube ka10. Senashana gold disc kukhona abantu angazange beyishaya emculweni. 626 yaba namandla kakhulu. Ama gold disc. Ngendlela engingayazi ngayichaza ngithini. Namanje masiperforma saperform ingoma zayo. Okhulumela ukudla. 626 yabo. Mawufuna nje ukuthi abantu bejabule ngoba phela kwi festival kusuke ngayo pronyotwa lapho ukuthi ufana ushaya ingoma ezintsha. Ufuna ubanika abantu lento ezowabeka lokho abakufuna. Mhlelo njani umcimbi oshiya abafana bamgqumeni? Yonke event ngaphandle vele ingoma zenu vele ungasuka la uyongena umuntu ungabonanga ukuthi ungene kanjani ngendlela ingoma zenu nesiphe ngayo. Kwi event vele kusukume wonke umuntu mase kudlala nene stage. Ngendlela ukukhombisa ukuthi ngisho umuntu ogqoke isikibhe esinjani nezigqoko ezinje basukuma kwi-event mfethu. Banithanda bonke abantu. Hey mina nje indlela engabeka ngayo mfowethu ngabeka ukuthi inzondo. Beka nje caca nje ukuthi inzondo yenza lokho. Nanokuvumela ke izinkulumo zabanye abantu ungabe usawucabangela umsebenzi wakho wena uqobo wena usukwenzela umcimbi loyo yabo. Ngoba uma usukwenza umcimbi usukwenzela abantu ukuthi bejabule laba basuke bezosupport yabo. Manje uma ngabe ushiya abantu abakanje ngathi vele kwakunosukile imazi uqobo. Manje abantu basuke besebenzisa izinzondo zabantu ngoba thina abantu bayasazi ukuthi singabantu aba-right. Singabantu futhi siphila ngalo uhlobo lomuntu yabo. Manje umuntu mangabe usuke seningenasondelana naye wakufunda ukuthi umuntu kanjani egcina mhlawumbe ukuthi uyakuvalela ezintweni inzondo leyo. Inzondo leyo ngoba cha thina abantu siyaphila nabo asiyona lento abahlezi besikhuluma yona. Umuntu nje osondelene nathi sure ukuthi uyasazi thina ukuthi singabantu aba-right siyaphila nabantu asinayo impakamo njengabanye ukuthi uxhawula umuntu ugoqa isandla
kuze umuntu uvaliweni asikwenzi thina lokho bethu awena ukugcina bafethu babuke bePerfect TV nabalandeli bamaskandi bonke engakusho ukubonga nje bafethu ngoba uma umuntu okhuliswe ngendlela nangenhlonipho nanokwazi omunye umuntu singabonga kakhulu kubaphathi bePerfect TV bese sibonga nabantu ngedatha labo ngamehlo abo nesikhathi sabo ukuthi bekwazi ukubuka abafana bakaMgqumeni kwiPerfect TV. Akusekho okuningi engizokusho abantu abalindele ukuthi uzovela imisebenzi evelayo esizobanika yona nanokuthi abaqhubeke nkosami besibuke lapha kwi-DStv channel 161 every Wednesday ngo-8 angabisho ngama repeat kodwa khona kuyaphinda angazi ukuthi kuphinda nini kuphi kanjani kuyokwazi ukusilekelela lokho ekutheni usezinthu ubonakala ngoba ziningi izinto ezisele ezisafanele ukuthi abantu bezazi ngathi siyabonga kakhulu bafethu bonga thina ukuthi nihloniphe nathi nesinike isikhathi senu sinithumile ekseni niyasho ukuthi bento ayishelela la nababona bacuphe kanjani bazovulela abantu ukuthi nithi ngesikwazi ukubuyela eThekwini singakhulumanga nathi siyabonga kakhulu abantu abadala hayi siyabonga kubonga thina before sivalela thina sine quiz esidlalayo game nje esidlalayo uthiwa uNelsani nomThekevani ndodo uNelsani ukhetha uNelsani ukuthi ngisho uSikhevani hayi ungasichazeli ukhetha wani umuntu esimbekayo yini umdlalo umdlalo ayikho personal sengenzela lo ungamkhethanga vele ngathi hey kade ngakubona lokho uSikhevani yikho futhi ukukhuluma kakhulu cha siyadlala semase ukhetho yedwa abantu abawu2 ukhetho yedwa cause wale bawu2 khona uzoba na 3 khona uzoba no2 no5 okay yes makuthiwa ubhova ubuNelsani hayi bethu Sikhevani nayo uNelsani ngihamba noNelsani hayi ubhova yakami ngikhetha ubhova kodwa uchazi awudlale ungakayishuthi lapho shooters cha ngithi phela example njeka uJaiva noNgika kuthiwa ngikhethe ufuna ngikhethe phakathi kwayedwa la ukhethe oyedwa lapho uJaiva umdlalo onjani khetha nje one time ngihamba noJaiva akusho ukuthi bese umshile uNgika isipersonal sesamzonda cha phela umkhulu uzofaka inkinga naye sijapha ukuthi ngiyabazi abaculi hayi so ukuyithambisa siyabona ngizoqala ngalo iSikhevani ngino Shilisi no DSD okay hayi mina ngikhetha uShilisi ngoba umfana uhamba egida nakwazi ukuthi ngicela ukuthi uzozongigida wala nkinga nokugidulunga ngidele mfana wami alona uzobuya goloza ukhona leqembu la uzobheva nayo awuzogida futhi angathi nabantu abadala indlela agida ubona ukuthi kunabo labantu ababuye nikhani ukuthi sensizwa lento enjoy lento What is our puma? Hayi angiboni ngeke lento kuyegazini kuyegazini Inkinga lo mshelo ukuthi
Ngeze ukuthi iqembu uzosuka ebheve nalo lo da ngoba nakho kade ngigida sekuyilanga ngayibona into le ngolo uzodagida la ngona ngeke nokugidela wena abantu abaqale kuno izotshaya ikhuphu wagida u2 awusuka makhaya malanga le mathece aphinda buka yes ukhukhula ngoqo ukhukhula ngoqo hayi inkosi malanga singawo uJaiva noNgika umuntu oyedwa phela loyo uzokugugile uRasta sebahlangiseka Iteyoda le ihlukanisa nini futhi ngikhethe nini umuntu oyedwa ekakhethe hayi ngempela okay asiqhubeke ukhuzana igcona lisha esusikhebana ibuyiza ke manje ikuwe manje hayi phela uhlulekile ukuphendula hayi sifike la endlini yami khuzana ngikhethe khuzana sibuye kwisikhebana shothi owes4 sibe no bonakele nondoni bonakele nondoni yes bonakele nondoni emzimbeni bathi wangondle daliwa yabona nje ngiyamkhetha ngikhetha lo ngoma le yabona nje lo ngoma le nje hayi vele suka nayi vele okay ubobo mfana wepiki noSimomosi ikhoneke mbuzo mayifika la ke ihawu hayi yaliwa ku hayi sokithinte abafowethu kethu mfana wepiki mfana wepiki ayikimsam sashutha amaduma nokhwezi manje hayi umfana obomvu hayi ndokibe bomvu ngifuna ukuthi ikushuba ngilapho ujwayele vele uya Facebook hayi lu5 bafethu hayi sibongile bafethu isikhathi sibonga inhlonipho sibonga ngakho konke bafethu njengamanje into ekhona isiyoyoyo ushwi ufishari Abafana Bamgqumeni asambeni ihamba kakhulu uma views kodwa yezwe ukuhamba kakhulu wena ngaphandle kwakho ubuke maskip ad lapha ikhona ku YouTube ikhona ku Spotify yonke indawo khona sekusiphathele khona kulonyama doda kukhona esizokwenza kodwa ke ayiqanjwe igama engakazalwa ngesintu sethu hayi kodwa umsebenzi abantu abawulindele lento yokuxhumana ngifuna ukuya kuleya Facebook bafethu njengoba besho ukuthi cela basupport lapha ku Facebook yabona amadoda ayawukama CD cover hlezi benje begqoke kahle kodwa ngelinye ilanga ngiyafisa unfair labo obhuti labo bengabi ambassador story esisodwa kodwa lokho kulelekithi ku Facebook sibafollow lapha yabo most bafollow kakhulu izitolo ezobona ukuthi hayi banama followers abaningi asibaxhase bengasigqokela impahla zethu so bafethu asifolloweni bashithi Abafana Bamgqumeni ezebova production music production music production ipage lapha 161 Wednesday 8 o'clock zakhala sifuna season 2 sokuthola ngani ngovuko mina yibhova Abafana Bamgqumeni sithi nje until next time bye.